i-coronavirus. Hhayi mina ngiyakuvuma. Ufike kulo mhlaba kwezwakala, ufike emhlabeni jikelele, ufika walivala thaqa izwe. Ukube uyabonakala ngabe ngithi umuntu ebantwini, ukube uyabonakala ngabe ngithi uyindoda emadodeni. Ufike wavala izwe, wavala imisebenzi, wavala wena zikole. Ingasiphi isifo esake safika savala umsebenzi, ingasiphi isifo esake safika savala izikole. Abantu bavaleleka emakhaya bengakwazi ukuya ezindaweni zobumnandi, abantu bengakwazi ukungcebeleka nabantu babo abathandayo ngenxa yakho corona. Hhayi corona mina ngiyakuvuma. Njengobani umuntu wake wangcwatshwa kodwa kufika abantu abangaphansi kwesibalo esingu-100? Njengobani umuntu wake wavinjezelwa ukuthi enze umsebenzi ngenxa yokuthi bazothelela abantu ngesifo? Hhayi corona, ufike kwezwakala. Coronavirus uyingozi. Ngisho uNkulunkulu lapho ekhona emazulwini sicela kuthethelele sekwanele manje. uNkulunkulu sikelela nali Afrika, Nkosi sikelela. Sekwanele sesikhalile, sebephelile abantu bakho ngenxa ye-corona. Ngenxa ye-corona sebephelile abantu bakho uNkulunkulu. Nkosi sikelela sekwanele. Nkosi labantu sebesishiyile sekwanele. Asifisi ukuthi izwe liphele ngenxa yesifo esiwubhubhane esingena umhlaba wonke. Baba Nkulunkulu sithethelele mawukuthi soyile. Lesi sifo sesibaqedile abantu. Sicela Nkosi siyaguqa kuwe ngedolo. Sithi bawo sekwanele. Sandile Macaba lo.